Ladies and gentlemen. Another one. Don't want peace. Mina ngazi wena ke mina. I want problems always. Ngazi wena kahle. Somebody come and look at this. Look at this. Kuneyingqwele la engavuthiwe. Ndoda yamadoda. Eyisafuna nje ukungibisa iqanda lenjelani. Ngiyakuzwa nkabi yami. Let us look at the evidence. Ngithi I love you. Listen properly. Oh, nami, I love you. My babo. Yizo zonke izinto ezifuna ukushawa lezi. Yebo. Indoda enjani ethi I love you too? Iyoyoyo lezo. Indoda enjani ethi I love you? Njalo I love high fuck off man. Hey, mawuyindoda awuyisho leyo nto mfowethu, awuyisho leyo nto. Ndoda nje lokani lokubo I love you too, I love you too. Ayifuneki nje leyo nto. Indoda ayisho ukuthi I love you too. Indoda ayisho ukuthi ngiyakuthanda nami. Yeah, ukuzwile lokho. Indoda iyona ekufanele iqale iqale ithi ngiyakuthanda mama, bese ethi umama I love you too. Maye engasashongo washo kuqala umama. Uthi kulungileke uvala ucingo. Yebo phela. I love you. I love you too. Asisho lonto leyo. Ayifuneki nje lonto. Hawu. Kumele ke kuphele noma u3 months ungashongo ukuthi I love you. Kunomuntu ophilayo ke. Mayithi I love you uthi kulungileke uvala ucingo futhi asivalelisi. Ungavalelisi. Vele uvala ucingo uthi alright. Ngoba manje gcina ulwa I love you sungenaso isisindo manje kancane kancane I love you too hamnca, I love you too hamnca, I love you. Hayi hayi, indoda nje yenza into ayifunakali nje. Hawu. Ayikho into enginyanyisa njengejongo eliyisinokwe. Hayi mina ngisona isiyoyo. Hlala nje indoda kuphela u3 months. Ya kuze mzukwana usho kube manzi idilozi same time. Ungasho ngiyakuthanda nami, I love you too. Hayi hayi hayi, ha I love you ngene uphumuze. Sakubona kwendoda ukuthi ngiyakuthanda nami, I love you too kamama. Yiyo lento eyenza ukuthi nigcine senithi I'm sorry baby. Ayishiwo lonto leyo, asixolisa sixolisa. Nakhuya. Nakhuya. Mzana ukuvumela amangceza axolise njalo, mina owami uyaxolisa inesicefe lona. Awuxolisi nje mawuyindoda. Kusafuna noma umlindele ukuthi axolise athi mfazi ngisebhizi. Naziya. Yiyo lento eyenza ngigcina usuhamba nentombi uhamba uyibambe ngesandla lapha emall. Yiko uzogqokisa impahla ezifana nezakhe athi landelanani. Ayivuthi ingqwele. Hayi ziyakhala la ka TikTok. Eziyakhala ziku loudspeaker. No one here is safe. Dango.